Ngithole isikole sesupervisor emsebenzini. Wentombazane, vula amehlo. Vula amehlo, buka, buka, buka. Ha? Konke lokhu awukuhaleli. Ungamvumeli uma wakho ukuthi enze le nto ayenzayo wena. Uqinisile nje. Mina noSibonisi. Sasineyinhlelo ukuthi sizoshada mase sikhulile. Ini? Wena wafika wamthatha. Ukuthi utshontshe impilo yami. Ngicela ungiyekele ngihambe ngiyonaka ivakashi zami. Nobuhle! Oh! Sesibheke sabheke indlu yonke. Detective, nkosikazi wami ube umuntu oqikelelayo ngaso sonke isikhathi. Usisi kuthiwa ubegqoka ama-crocs efake nengubo ende evale iy'nyawo. And ngiyezwa futhi ukuthi ngathi kuthiwa ubeshayile kancane. Ungadabanga, ngiyakuthembisa. Bahle ngihle. Khululeka sithandwa sami. Akekho ozokwazi. Ubona kusini? Qonda ukuthi amaphoyisa watholanga lutho. Shuthi akezokwazi ukuthi ubuhle ube ngephutha noma akhona omphushile. Ya, uqinisile. Akekho ozowazi. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, sono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, sono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Sithando sami. Bazongifuna ukukhuluma nawe. Baba. Yini ndaba uma angafuni ukuvula umnyango? Mfanami. Uma wakho uphatheke kabi. Kunento ebuhlungu. Eyenzeka umuntu amthandayo. Yini umamncane? Wozani. Ugogo nomkhulu bayakhala. Ugogo uthi umamncane ezulwini. Ah, mfanami. Chaza lokho impela. Qinisile ugogo wakho. Uyisobani ezulwini? Akekho misile. Uwile. Uphosho bani? Phosho. Uwe ngephutha. Woza la. Ngakhala. Kepha ma. Ake ngamphatha kahle kuhle. Uyamphatha kahle uBuhle. Naye futhi bayakuthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Ngamthanda mina ngenhliziyo yami yonke. Le nto le yenzeke namuhla akulona iphutha lakho. Ingozi zenzeka ngaso sonke isikhathi. Wathi ngimele la namuhla. Khona ukuthi ngizokwazi ukunakekela wena nengane. Ukuba ngedwa. Kulungile. Kodwa uyazi ukuthi uma ungidinga ngithi uyazi ukuthi uzongitholaphi. Bazothini? Bazothini? Vula la mana, anginaso isikhathi sokudlala. Ngibona kungcono simshiye. Bazothini? Ma, wakabalasa kangaka ngempela sisemakhandleleni. Awuyeke ingane. Umthetho wakho ngempela ngempela awunamahloni. Awushona isazela. Seniye emngcwabeni nidakiwe Xolani. Kwabekile amabhadi. Ma, awukaze uzongithengele ngisho kumathotholo-ke wena. Ngizokuvuthuza ngempama mfana wami ngenkunzi balanga yempama. Ngiyakutshela kwagqigqibona uyangizwa ukuthi ngithini wena? Oh, nje nanibuka Cynthia Rothrock gogo. Bazothini? Uyaganga kodwa ngempela ubazothini? Akayanga emlindelweni, akayanga emalungiselweni omngcwabo, akezi nasemngcwabeni. Ngoba yena enjani? Uyena yedwa ozwa ubuhlungu la. Sonke mani sizwa ubuhlungu, sonke silahlekelwe la. Vula wena, bazo awulanda ucelemba. Celemba. Awungizwanga? Hayi bo, sibali. Uyabona ngempela ukuthi nawe nobuyingayinga ngaphakathi. Ungawulanda kanjani ucele? Vula wena. Wakho. We ma, awuyeke ingane. Bazothini? Oh, uNkulunkulu wami, nangu nalo. Awulande lo. Nangehabalasa ngalo. Okusalayo wamqoma emini kwakho ayizulu. Usekho wena nja, ungidakelwa la sambe sicela. Hame. Hamba la madoda. Dakwa lesi. Xolise Mdunge. Bengicabanga ukuthi usukulelwe igumbi. Lala ngoxolo nkosikazi wami. Lala ngoxolo nobuhle wami. Chelisa. Shabalala. Wena wadunga amanzi. Aphuza abafokazi. Dunga elihle. Dunga elimhlophe. Chelisa. Asibo. Ayikho mhlawumbe into odingayo. Hayi no. Ngicela uyolala nje kuphela. Wathi ngithelele ijuice ngaphambi. Hayi khululeka. Eyi, umakhulu wami. Sibani, utshwala lobu. Hawu, hey Kakashi. Bengicela ukuxolisela wakwami ukuthi yonke lento eyenzekile imkhubazeke kakhulu akadli akakhulumisi muntu angisazi ngempela ukuthi sekumele ngenze njani. Uyazi Kakashi, hey nkosikazi wami umkhonze kakhulu udadewabo. Mkhonzile, bemkhonze kakhulu kodwa nginesiqiniseko bese luleme uzofika ezokubona. Kakashi, bonga nokuthi ufikile nomndeni wakho Kakashi. Esingeke singafika. Aso. Khwekazi wami. Khwinya. Sesicela indlela bakithi. Hawu. Unihamba njalo. Kunjalo. Lalelake. Ngifuna wazi ukuthi wena nabazukulu bami ngeke nibe nodwa. Siyohlalisela eduze kwenu. Awusebonga mkhwekazi wami. Kahle hle ma wami. Njalo. Bonga nje uthando lakho. Ma nami bengisathanda ukusho nje ukuthi inhliziyo yami inawe kanti futhi nomndeni wenu wonke. Phephisa. Ngiyayibona inhliziyo. Ma. Mntanami. Isimilo sona siphi? Ngilandela udonki lapha. Ngicela ukuvalelisa. Ma wami. Sengiyohamba kahle. Awukhambi. Cela uyolala. Iphi tablet yakho? Icinyiwe? Yebo. Ikuphi? It's in the lounge. Awu. Kuphi? Ayikhona nje lapho. Hayi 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 angikukholwa wathi ngibo. Ngizokubambela yena yeso. How's my favorite girl doing? Yena baba kuyakuhlupha ngetablet. Amavidiyo namagame ayacinywa manje. Siyalala. Sokubona ekuseni ngane yami yeso. Good night, Dad. Lale kahle. Ngisho ngokuthi you hug your teddy till the morning. Okay. Bye bye. Sesikunakile kwanele manje. Into ofanele uyenze ukuthi uvuke ushone emsebenzini ngoba ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibe nomunye umahlalele ngaphezu kwalontuntsula wakho. Uyangisongela yini ma? Ngicela mhlazane nihambe nithathe zonke izibhehane zethu. Asikwazi ukuthi siqhubeke senze lokhu. Siqhubeke senzeni? Lokhu esikwenzayo. Ngicela ungiphe isikhathi. Sibu. 3 years wonke. Ulokhu ungithembisa ukuthi uzodivorce uBuhle ushade mina. Ithuba lethu leli. Usufuna ungitshela nonsense. Angisho mina ukuthi sihlukane. Tshela mina bazothina umakhelwana bekubona uphuma ungena uphuma ungena kuleli khaya. Sibu abantu bayazi ukuthi uBuhle bokumngani wami. Kahle hle into engabamangazi ukuthi ngingasezi nje inhlobo la ekhaya. Julia, ngiyakucela. Ngicela ungishiye. Angiyindawo. Ngicela ungiphe isikhathi. Ngishayise ngomoya. Ngizile. Ngizilela unkosikazi wami. Ngesizotha. Ufuna isikhathi Sibu? Yebo, Ufuna ngikushayise ngomoya? ngiyakucela. Lungile. Uzoyithola lento oyifunayo ke. Ngiyahamba. Ngizokubona kusasa. Bazo! Zo! Bazo! Yini? Yini? Oh, ma, Wafundekela ekuseni kangaka. Ngiyaxolisa ma. Wawazibona ubazo? Angikaze ngimbone Bazo. Umfazi wakho. Wambuza kumina manje. Hayi ukuthi ngibuye emadlelweni ngibuye akasekho. Nosicelo naye uzolungisa mina. Lungile phela umlungisi uyisa ngithi. Bazoya emsebenzini. Hayi akayile emsebenzini ney'mpahla zakhe zisakhona lapha endlini. Sibaleka mina. Sibari, Ngikubona ngizale ushaya uzamthilile ngathi uchathi uhlala. ngibheka ubazo. Ngimbonile bafo estopini. Akasho ngithi yaphi. Hayi ngizamile ukumbuza hayi wangiqhonsela amehlo angiziba. Unjani ma unje wena? Bemnyama gogo. Sicelo woza mfana wami. Mnyama. Ngabe uyephi? Awu, hey. Sibali. Sibari. Baba funzeni kusebenzisa. Mhla ngakwazi ukudrive ama-baby ngizonihambisa. Fike nini phela Sibali? Oh, uBuhle wangitshela ukuthi ingane ijwayele ukusela ekuseni. Ngacabanga ukuthi angifike ngesikhathi khona ngizokwazi ukubavusa. Yazi Sibali, ngitsho ukuthi mhlawumbe behlala ekhaya nje insuku ezimbalwa. Angiboni kumqondo omuhle lowo Sibari. Bayadinga ukuba nezinye ingane. Hayi no, ngiqinisile ngizwa kahle. Ngiyabonga. Ayinankinga. Ngicela ningisize-ke nina nobabili ningalibeli ngiginqeka lapha engcole lapha esikoleni ngoba meke nangcola ngizoyiwashela. Kodwa sijwayele ukuziwashela nje. Good morning! Auntie Jules is in the building. Hello, my babies. Julia. Julia. Ube wayini kusengiyabala. Oh, I know. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngizokufica ungekho. So I decided that I was going to take my little babies to school. Yazi namhlanje bengithi ngizobathatha mina. Kodwa ke ngiyabonga. Hayi kulungile. Mntwana, isikhathi asisekho. Zonke izinto ikhona. Uzabe ukhona uma sisibona. Nongithembisa into eyodwa. Angeke nizincole. Ngiyakuthembisa. Okay, ngizobe ngikhona ke. Bye bye, nihambe kahle. Bye bye baby. Bye, babies. Sale kahle. All right, bye. Waze washesha ukufika bo. Oh, phela nginenkinga yokuvuka. Siyabonga. Yazi uBuhle unenhlanhla ukuthi abe nosisi ofana njengawe. Ushiye yonke into phansi futhi azonakekela iy'ngane zakhe. Kusho khona phela ukuthi ingane zami lezi imina uma wazo. Hayi ke, isiyobonana Auntie Jules. Bazo. Awu, sheni lami. Sengidlala ingede la ngithi ngiyotaputa. Hawu. Yazi kule nsuku ngiyakubuka nje utsho ulusile la. Kodwa indlela engibona ngayo ngathi le nkomo lezi selusa wena uqobo ke manje. Usho kanje sheni lami. Ngiyakutshela. Yini inkinga ngempela? Ingabe ubazo? Sheni. Uvuke ngasekho. Awu kungenzeka ukuthi phela mhlambe bekunesimo esiphuthumayo esenza ukuthi avele avuke ayithathe nje ahambe. Ekuzomlimaza yena ungazisi ukuthi uyaphi. Hawu. Inkinga ikuphi sheni ngoba phela mebuya athi uzokutshela ukuthi ubuye kuphi. Manje Sheni lami. Angisazi mina. Yazi ngikhumbula sibancane. Uma wanokusithengela ingubo eyifanayo. Abantu babehlezi bencoma wena. Bathi umuhle. Mina kwakufanele ngize ngibuze ukuthi iyangifanele yini ingubo. Kube yimaphi engincoma. Mina noSiboniso sasihleze sincokola sibancane sithi mase sibadala sizoshada sibe ney'ngane. Nganginokumbamba engibuka ngimbuza ukuthi ungibukani, athi ngibuka umfazi wami omuhle. Wakhula wena, waqala wabuka wena ngendlela ibuka ngayo mina. Uma yazi kube kuthiwa ngenzele yena nalabafazi besitokfela itiye, ngaba ngangazi nokuthi ngikhona emhlabeni. Yazi ungafunga ukuthi uma unengane eyodwa hlezi kunokuhle lokhu nokuhle lokhu umkhwenyane lokhu umkhwenyana lokhu. Nami ngiyafuna kuhle ukuthi bakhulume ngami. Ngiyafuna nami kuhle ukuthi nginconywe. Kuningi lokhu engikucelayo. Kuningi. Bengafuni ukuthi kuphele kanje. Kodwa bese kufika ekugcineni. Ungakhathazeki ngey'ngane. Ngizoyithanda ngiyinakekele ngathi ezami. Noze. Hey mas, njani? Niyaphila? Ukunasikoleni? Yabo guys. Okay, ngizama ngizokubona endlini. Wasangitshela ngani ukuthi uyolanda ingane? Ngicabanga ukuthi ozama ukukusho kumina ukuthi ngiyabonga Julia. Bathathephi? Ngiyabonga Julia. Ngaba yini ngaphandle kwakho Julia? Sawubona baba. Sangayilungisa le nto. Sorry. Mdonge. Labantwana basebancane. Bayadinga umama wabo. Ngiyazi. Wena-ke iba umama wabo. Nodadewenu Nobuhle angaxolela la ekhona. Ushabalala uqonda ukuthini? Kodwa ngikhumbula kahle ukuthi wena awuyanga ngisho emngcwabeni. Oh. Ya. Ya bengingayanga. Lungisa-ke le nto. Ngizolungisa. Ngiyahamba. Uhamba uhambe yaphi? Ingane zabuhle zangithini. Hayi bo. Hayi bazo, ngeke zenzeke leyo nto leyo. Sicelo yena. Ngathembisa ubuhle ukuthi ingane zakhe ngizoyigada. Nami wangithembisa. Wazohlala nami zonke iy'nsuku. Sihlale phi? Huh? Sihlale la emzini kama wami nobaba wami. Hayi. Bazo, awuyindawo. Ngicela nje ungiyeke mhlengi futhi usuke endleleni yami. Kanti awungizwa ngithi ngithi awuyi lapho. Usufuna sixabane? Uyokwenza leyo khona. Abaqedele ingane. Angizwanga. Ngithi awuyindawo. Ngicela uphendule le yisho. Ngithini? Mhlengi. Ngicela usuke endleleni yami ngihambe. Lalela sithando sami. Ngicela sihlale phansi, ngicela sixoxe. Ngicela sihlale phansi. Ngicela sixoxe. Ngiyacela, ngiyacela sithando. Ngicela sihlale phansi sixoxe. Mhlengi. Ngiyacela bazo. Yini? Yini? Yini kwenze njani bakithi? Kwenze njani la? Ma lo ufuna uyohlala kwaMathamahle. Oyikuphi inkinga la? Ufuna ukungishiya. Ukushiya unani? Awunalutho vele wena. Into oyaziyo nje ukumithisa. Oh. Wena usaya emsebenzini. Asami. Wazi. Uzocela ungayenza lento yenza. Bazo. Hawu. Hawu. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi asemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Mndeni nomphakathi engangiphila kuwo ngithemba uyongamukela. Ngevuma izono zami ebusweni bakhe ilanga lingakalahloni na. Noma ngizoniwa zono.